Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Uphayela umthakathi uyatrenda ku-social media ngoba sekuthiwa yonke into ayikhulumayo unamanga. Uphayela umthakathi kwi-media briefing wathi umhlano wakhe noRamaphosa uyawuhlonipha kangangokuthi ingane yakhe-ke uphayela umthakathi wayishiya-ke emotweni, akazange aze angene nayo ukuthi iyoshutha naye uCyril Ramaphosa. Ukube omunye umuntu wayezongena nengane yakhe akwazi ukuthi nayo ikwazi ukuthi ishuthe noRamaphosa. Kugqina kuze kubhutshukwe isithombe sekuthiwa ingane yakhe-ke uphayela umthakathi ishutha naye uRamaphosa. Kodwa-ke yena kuphayela umthakathi-ke uyayihlaba uyayihlikeza leyo ndaba, uthi akayazi yena leya ngane, uthi akamazi yena loya mfana ukuthi ungubani, akuyona indodana yakhe. Bathi-ke abakwazi ukufanisa-ke leya ngane ifana nsi naye-ke uphayela umthakathi. Yiyo-ke le ngane-ke lena-ke, noma asike sithi lo mfana-ke ushuthe naye-ke uCyril Ramaphosa ekuthiwa iyona-ke indodana-ke yakhe-ke uphayela umthakathi. Abaningi sebembukisa njengexoki-ke yena kuphayela umthakathi ngoba konke-ke asekushilo kuqhamuka nezinto ezithize ukuze simprove wrong, njengokuthi wathi yena akazange athole lutho kwi-meeting yakhe noCyril Ramaphosa. Kuqina kuseqhamuka umlungisi Mancinza eseveza ukuthi uphayela umthakathi wathola u3 million ovela kuyena uRamaphosa. Kuningi okuqhubeka ngayo uphayela umthakathi, ngisazi uku-update ngokunye because kuningi kakhulu, usebishini usedramini eningi yena kuphayela umthakathi. Kuningi, uvika lokhu uqhamuke lokhu, uvika lokhu uqhamuke lokhu, but siyivala lana-ke okwamanje ividiyo namhlanje sibeka unqi. I really hope enjoyile ividiyo namhlanje. If you enjoyile, make sure to smash lo like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and also comment down below ukuthi wena engabe lo mfana umbona efana naye yini uphayela umthakathi, noma uyamazi ukuthi ubani yena lo mfana, akuyona yini ingane yakhe uphayela umthakathi. And I will see you in the next video. Bye.